Mtshela seduze ukuthi sometimes kunesikhathi la khona ititle yobishop ingakulweli, la khona ititle yakho ingakwazi ukufight izimpi zakho, kodwa kufuneka uyigumule uthi mina ngokwerank engiyona, this rank will never fight for me, because isithi into esiyihlelile siqale satadisha ngoba yigwala, sitadisha ukuthi how many soldiers I have. Isitha ngamanye amazwi siqale satadisha i-ability yakho ukuthi wena you are capable of doing what. Sabona isitha ukuthi wena amandla akhe ahambe efike la, sakhawunta i-population yakho, amandla akho la angagcina khona. Sasithi sona isitha, let me raise the standard against the one whom I'm fighting with.